Ngahlengi ngwakankomo uSiphe umuntu engithandana naye. Phakamisisa usisi. uSiphe umuntu engithandana naye. Ngahlangana noNokuthuko, uma bedlala noNokuthuko wathi unenkinga ekhona anazo. So ngabe sengikhipha inamba ngathi mina ngizombona. Wathi okay ungalenzi iphuthu uzungibone mahle ngeke ngize ngilahle wena ngasimna alright. Wayitheni uzethu ngeke ezelahle wena uzethu noNtuthuko uzokubona. Wekade ethe akahambi kahle kuyena nomuntu wakhe ayithandana naye hayi ubaba wengane zakhe. Ngase ngathi mina alright ngizofika kuwena. Wayixoxela njengomngane. Wekade ngixoxela njengomuntu wangakubo. Engangifunda naye nasesikoleni. Yes. So uma ngabe ke sengixoxela nami ngazwelana ke naye ngathi mina kunomkhulu ekuthiwa uyasiza ngizokhipha inamba yakhe ngizomnikeza yona ngoba nami ngangikade ngiyithathe kuSiphena ngifuna ukusizakala kuyona inamba kaMkhulu. Wayifonela lo number oyithathe. Yebo ngayifonela mina. Yangena. Wakhuluma naye umkhulu. Yebo ngakhuluma naye. Wathini umkhulu kuwo? Umina ngamxoxela ukuthi nginenkinga ekhaya nganoma ngichaza. Ukhulumele phezulu sisi. Ngichaza ukuthi nginenkinga ekhaya ubaba noma bahlala ngongezwani ungena omunye unkosikazi omunye ubaba omncane ngoba esashona so lapho wase wakwazi ukusiza kwasiza ke lapho wanisiza lapho umkhulu. Yebo wasiza naye akuyena asiyanga kuyena sixhuma naye ngefoni wanisiza over the phone. Yebo wathi kuphi? Wathi usempangeni. Le number iyiphi lo number leyo akusiza kuyo? Ngicela ungibhekele yona efonini yakho ngibizele. Ngicela umjekele baba ukuthi akusiyo le number athi siyibonela le. Ayibiza umkhulu. Yebo layibisa ngayo ngomkhulu. 071 28 46 526. Yethola. Okay, wanisiza efonini. Then the time esekusizile efonini yini lezi zinto ayithi zenzeni over the phone ngoba phela umkhulu umbona emzini wakhe. Yini lokho enakwenza over the phone okwadala ukuthi nize nisizakale nini? Wekade ethumela izinto esisibheka kahamba usilandela zona abuya sinikeze sihambe sonikeza uma ekhaya. Wakwamfonela umkhulu noSiphe. Yebo sasikhuluma naye sinaye thi. Ikhulumwa naye umkhulu nobabili. Enambeni eka 07128 46 526. Ile number sithola ukuthi ekaSiphe nje le. Le uSiphe abezenza ngayo umkhulu. Mina ngangazi ke mina. Yona ke mina inamba engayikhipha nginikeza umuntu uThuko. Oh ngiyakuzwa sisi.